Uyisitha kanjani ukufa uma kukwazi ukusitha ihlazo la kwamhlaba? Liyisitha kanjani ithuna uma likwazi ukuphumuza ngezinkinga zakwamhlaba? Kusho umfanyana ekhuluma ekhomba amathuna ethi, iningi labagcwelelana ukufa kubaqoma umzimba soyeba ihlobo kudala namathuna. Iningi eligcwelelana liphunyizwe ukufa amajoko okuphila nezinkinga zakwamhlaba abawushiya umhlaba abaphumulana nawusho. Kusiza ngani ukuphila emhlabeni lingasekho ushintsho lenza emhlabeni mhlawumbe? Ikona okungcono ukufa kunokuqhuqudwa inhlupheko kungekho ushintsho. Lathinteka ikhehla lathatha isigqiki lasula umjuluko laseliphendula. Lathi mntanami ungavumeli ukufa kubuse emzimbeni nethuba lokuphila kulomhlaba. Kulomhlaba mntanami kuhluleka ukuzama kunokwehlula ukuzama zama kubamba ezingelayo. Iningi lenu linokuhlulwa impilo lingalwanga lihlule ukwehluleka kunokwezizama. Ephendula umfanyana ethi mkhulu, kwesinye isikhathi kuyenzeka impilo ikuphuce nalo lelo thuba lokuzama. Uthinike ngami mina ngashiwa abazali ngisemncane ngasala-ke mina ngiyintandane. Uthinike ngami ngakhwela ehlathini njengenyamazane ngidle emgqonyeni okomuntu ongaphilile. Ngangiyolithathaphi-ke lelo thuba lokuzama ngoba ngangisalwa nokuvuka ngiphilile indlala ibhilidile. Impilo inokukunqumela ugwayi katiki kushadise nokuhlupheka nize nihlukaniswe ukufa. Ngiyabuza-ke yini-ke yanqamula inhlupheko nezinyembezi leya ntombazanyana eyayihlala ikhalini ukubeza ubaba wayo. Uma kungasikho ukufa okwagcina ngokuyizwela kwayimbathisa ingubo yokuphumula noxolo. Isiphi-ke esinye isixazululo esingcono sokunqamula izinkinga zakamhlaba ngaphandle kwakho ukufa? Ladonsa umoya ikhehla libuka umfanyana ngosizi. Lithi-ke mntanami kulomhlaba umuntu unebanga kade lokulihamba. Ethi lamagquma ameva isiphepho nemihuzuko kuseyili ibanga lendlela. Okuye kube inkinga-ke ukubuka ibanga labanye. Abanye ibanga labo lifishane bayashesha ukufinyelela kwampumelelo nakanjabulo. Abanye ibanga labo lide lithenga ngesibindi nokubekezela. Abanye-ke baze bekhunyule ukufa indandatho yokuhlupheka umvuzo wokubekezela bawumkele ezulwini. Ephendula umfana ngesankahlu nezinyembezi sezizehlela. Ethi usho liphiki izulu lona leli sincikselwa ngalo. Suke kuphi kuNkulunkulu uhlupheka sithatha izinqumo ezukufa sijiya ukuphila zivika indlala. Yena uhlalelene ezulwini thina esilethelana emhlabeni sizoqhuqudwa inhlupheko. Have nonya lo nkulunkulu wenu. Lakhuza umhlola ikhehla lithi pheza-ke mntanami. uNkulunkulu akasoza akunika umthwalo ongaphezulu kwamandla akho. Ethi mntanami lobuningi bezinkinga zakho kusha amandla akho uzungawangabazi ngokungazi. Ethi uyamkhumbula uJobe uyaqina enkosini noma esebunzimeni. Kwathi noma izinkinga zakamhlaba zimnyakazisa yena wami enkosini. Ethi mntanami usemncane ukulahla ithemba uma usalithola ithuba lokuphila zama ungapheli amandla. Eshebiza impilo ngesimanga ethi mfana wami ngiyamangala. Ukunya kanjani ukufa ithuba emzimbeni usaphuphuma ukuphila? Ulahla kanjani ithemba nomzimba usaphefumula ithemba? Wena musukudlala ayikho inkomo yobuthongo kulomhlaba. Uzix the real star.